uyena umuntu esikhuluma ngayo. Yeah, uyena mfethu umuntu esikhuluma ngayo lona. It's not like uthi mina stepmother sakhe lo mpilo. Uyaphila sis. Ngiyaphila kunjani? South Africa yonke bakhala ngawe kodwa ngeke ngisho ukuthi bathini umuntu useyoyibonela enkundleni zokuxhumana kwivideo eqalile. Manje ngabe uyamazi ubhuti? Yebo ngiyamazi. For sure usukhathele buthi awufuna ukuza la kodwa ngakuncenga ngathi ngizokulanda wathi ukhathele ngathi hayi ngizokulanda. Inkinga sigcina ukubonana ngangidiniwe. Yeah. So ngibizelweni futhi manje ufuna ukwazi ukuthi ubizelweni? Yebo ngifuna ukwazi ukuthi ngibizelweni futhi and ngisurprise because ngibona umuntu omunye futhi ongena nowomndeni yabo. Uyamazi? Ngiyamazi ngijwayele ukumbone lapha endlini evakashela umfana lo lapha endlini. Endlini. Evakashela umfana banokuvakashelana no. Ngabe mhlambe khona la nike nakhuluma khona mhlambe efonini ku WhatsApp mhlambe mombona wena ubuthi kubanjani uyakuhlinela mhlambe noma uyasmile ngendlela ongayiqondi. Akangihlineli akasmile. Unokukhulu uyazi njengoba bengishilo mina bengishadile. So ngicabanga ukuthi mawushadile kunendawo abantu ekumele bakubeke kumele kube nendawo ongadluli kuzona. So manje angazi ube nokuactor as if umuntu ongifunayo. Yini yakwenza wabona ngazi ukuthi okay asiyeke lapha. Mfowethu bengisacela mina njengamanje ukuthi ukhulume into ekulethela yabo usuphatheke kabi umfowethu ngevideo ayibonile itrend ngoba umngani uyabona usuphatheke kabi yena ubhlungu angazi uzoyichazela konke na uzwe uyabona. Yini mhlawumbe bhuti kwenza ukuthi uphatheke kabi ngenxa yevideo? Okay, before size lapho nje bhuti ungakusho ukuthi yini esibeka la njengamanje njengendoda uphumelo bala? Yeah, ake ngiqale ngimbingelele nje umama. Sawubona mama uyaphila? Ngiyaphila. Ngohleke mama uphila ntokazi enhle. Hawu phela ngiyathokoza ukukubona nje. Uyazi ukuthi mina ukukubona kwami ngasonke isikhathi ngihlezi ngijabule. Bengakwazi ke lokho. Ya noma phela ungeke uzukwazi kodwa uyazi nawe ngicabanga ukuthi ezinye izinto eziningi like njengoba umuntu mama nje nawe umdala ungaka so akuzona zonke izinto oyidinga ukuthi uzwe ugcine uyichaza kwesinye isikhathi yabona. Alright. Yeah, so mina nje kuyinjabulo futhi kuyintokozo kakhulu ukubona wena kona kwamanje nje. Bafo yazi angikuza ukuthi uthini yazi yabona. Angikuza ukuthi uthini futhi ngicela ngiyazi ukuthi mhlambe uzama ukuthi yabona but ke ngicela ukuthi umtshele ukuthi kahle hle yini esibeka la. Yeah, okay. Kahle mama into edala ukuthi namhlanje ngikucelele la. Ukuthi mama ngiyakuthanda. Ngeke phela kusho ukuthi yini kwenzekani kunina izingane? No, ngicela ulihoxise lelo gama. No. Pemani. Wait. Kukhona konke uyazi ukuthi angiyena umuntu ojwayele ukukhuluma nawe even on your phone kodwa ngicabanga ukuthi uyabheka. Even on my phone wena ukuthumela inhliziyo efonini yami. Uthumela inhliziyo efonini yakhe? Uthumela inhliziyo efonini yami and ngiblutika kuphela ngiphendula because ngiyabona umsangano lento abahlangene nayo nomngani wakhe. Uthumela inhliziyo? Wena wazi umthumelela inhliziyo mhlawumbe wazi react? No. Bafo uthumela inhliziyo kodwa wena lokho bukwenza ngoba uyamthanda? Ngikwenza lokho ngoba ngimthanda yabo and vele futhi ke lokho akushoyo kuyikhona ngoba uyazi naye vele kakhulukazi ama status akhe nje uyazi ngihlezi awekho ama status angiphutha yakhe and nje ukumbona kwami on my phone kungijabulisa kakhulu. Uyazi ukuthi mama umuhle kangakanani? Ngiyabazi lobo ubuhle bami futhi ongeke ubuthathe kumina. Yes. Kodwa kusho ukuthi ngidlala izingane ezingangani? No. Uyazi ukuthi mina ukukuletha kwami la ingoba nakho ngifuna ukukutshela the truth enginayo ngawe and yabona njengoba uzothi ufuna ungeke uzodlala izingane. No. Mina ngizokudlala wena. Kunento oyikhulumile ekuqaleni ethi uthuswe ukungibona einkundleni zokuxhumana. Wangabikho right. Yini ekwenza ukuthi ungabikho right wena? Because umuntu ebengikhuluma naye ingane yami silungise sikulungisayo. Pho manje wena still wabona ukuthi lokho kumele sikulungise kumele size la futhi? No. Okay.
ngicela ukwenza kanje kulokho hayi ngoba ukuthi kuyanginyanyisa ukuthi ngikubone enkundleni zokuxhumana ekubeni kuyingane yakho ekufunayo ilokho okungicika kakhulu futhi kunginikeza ukuthi ekugcineni ngicina kwanami like ngoba uyazi ukuthi yena uyazi indlela mina engizizwa ngayo ngawo. Ubuke wamtshela yini ingane yakho ukuthi uyamthanda uma wakho? Yes uyazi hayi ngikuthakazi mfethu mhlambe and kuyangicika mfethu ukuthi yena usezofuna ukukhipha ama feelings akhe kuma wakhe ngoba nakho azi ukuthi yena yini ayidingayo kuma wakhe uyayibona la mfethu ekubeni mina njengamanje ufuna ukuthi yini ayidinga kumina ngiyazi mina and ngiyazi zonke indlela zakhe mfana wakho lento ayidinga kumina yena wena uyidingi kumina no hayi ngaleyo ndlela yabo uyayazi indodana yakho njengoba ngikutshela ukuthi akukho ekufisayo okuhle kuwena ngaphandle ukuthi ngasonke isikhathi his ibheke nje wena kwanami yangitshela ukuthi yo mina umama ngiyamkhalela kabi and izinqe zakhe yabo uyazi nawe izinto ehlezi zihlanyise nje ngihleli noma mani ngibona ningikhumula ngihamba ngenxa yezinqa no akukho kanjalo inkinga yazo zisendaweni yazo kufelele lazi zihlele endaweni eright angazi yini le ela kunina ngezinqa and mina ngifuna nasi naye ngimtshelile ubhuti wayekhona lezinqa konke lokho okobaba benu not nina okay mina umuntu engakhuluma naye like face to face kanje ubaba wakho not wena ngiya-understand lokho ngiyakuzwa lokho but phoma uku-understand ufuna la into edala lokho ingoba mina angizile ngomdlalo kuwena ngithi and ngicabanga ukuthi kuningi ngikwenza kuwena ngikwenzela futhi khona nawe ubuka manje wena ngokubuka kwakho yonke ama actions engimine ngikwenzayo kuwena inkinga yami konke lokhu ubukwenza isiZulu sithi intombi ishelwa ngamanga konke lokhu ubukwenza angibonanga mina ukuthi maybe wena wenza ngcono ubani wenza ngcono njengoba nazi benginendoda mina ngihlala nendoda yami ibingenelisa it's a pity that uNkulunkulu umthathile ke but nje mina niyingane but mina engingakunikeza khona uyabona njengamanje angifuni mina uzobuyela emuva indabeni yokuthi okay ubone indoda kanjani but mina ngokwami mina ngiyazi ukuthi uzoncika kahle la uyazi mina indlela engibona ngayo ngibona ngathi besenilinde nje ukushona kwendoda yami no akukhona kanjalo lokho ishonile ngiyashelwa ngala nangala ngize ngicabanga ukuthi mhlambe nani ninesandla ekufeni kwayo because manje bhuti muthi umngani wakho i-stepson sakhe sithanda izinqa wena awuyithanda izinqa no mfethu no mana ke mfethu nawe musuku ungibuza umbuzo layibona lo mbuzo ongibuza wona ngeke mfethu awukwazi ukuthi ungangibuza umbuzo awuyithandi ni bafi izinqa beside mina lwazi awuyithanda izinqa yebo uyasithanda noma uyithanda kuyena angizela izinqa kuphela kodwa uzela izinqa but not ukuthi ngizela izinqa but uyabona mfethu the way nawe uyambona mfethu umama the way angakhona yabo and she's beautiful mfethu yabo inteni inteni no it's not ukuthi into esixoxa and nanomqondo wakhe nje mfethu uyabo nje yonke into mfethu uyabo mina ngithanda ipersonality yakhe the way nje angakhona so ongakwazi ukuthi okuningi ngakwazi ukuthi ngikwazi ukuyaphambili ngaye naye uyabo so ngize mfethu mfethu ngaze ngagcineni konke ngaze ngagcina mina ngikwazi ukuthi ngimenzele izinto naye just for ama surprise uyazi ke naye ima yini oke wazama ukuthi uyenze for yena ngoba ngiyakhumbula ukuthi akakujwayele mhlambe mama yini uqinisile sisithule akakujwayele noma mhlambe nidrayisela mina no akangijwayele njengoba bengishilo mayeya endlini usuke ngeyanga kumina usuke into obukuyibone mhlambe kuyena kukhona phela indlela ebeke ngibuka ngayo naye one day wena bhuti ngangiwash it was Saturday wayengayanga emsebenzini nengane yami lapha emsebenzini eyona jwayele ukuyivakashela ngangiwasha like angazi ngichaza kanjani wena bhuti uyazi mukwakho nomukini kuba nalokwakukhuleka ngalolo suku lolo ngangiwasha egcekeni futhi ngiwashela ngaphandle
ngiwasha ngezandla ngingasebenzisi umshini so ngangigobile like kanje ngiwasha ngibhizi ngiwasha bafo yini ngathi ubuye ezinye izinto megoba manje mase ugobile kwenzakalani sisi kwanento engitshelayo ukuthi ngathi khona umuntu osemva kwami ngiphenduke ngempela mangiphenduka hawu umile wenza uarms fold emva kwami uyangibuka ngase ngiyambuza and then yini wahleka kancane hayi akho lutho ukhona lo bafu ngathi yebo ukho ehamba la after seshidlulile umyeni wakhe emhlabeni yebo nje sedlulile emhlabeni nje sesilungise konke nje sesikhohliwe nje nanokuthi beke kwanento enjalo ekhaya ngabe bafo mhlambe ezinye zempawu lezo ezazikhombisa ukuthi uyamthanda wamcabangela mhlambe awucabanga ukuthi mhlambe wawubuka wena uheha ilento oyibonayo mhlambe no mfethu uyabona mina akhane explain mfethu indlela engizizwa ngayo ngaye yabo because mfethu nanga that day awushoyo mfethu nami ngavela ngaphelelwa amandla ngazizwa ngiweak the way nje mfethu owayenza izinto ngakhona yabo so mfethu ngabe bese kunesikhathi esingakanani wena umthanda ngabe mhlambe bomthanda umyeni wakhe engakasho engakadlule emhlabeni ngizothini kulokho ngingasho ukuthi ukuqala kwami ukumbona ikhona okwangi-attracta kakhulu uyabo and nawe uyambona mfethu uyintombi siphelele buka nje shiya la hayi bafo mina ungangifaki kakhulu bafo la no mfethu but angithi yabona nje mfethu nami sengisho ukuthi uyabona nje buka nokuncuma kwakhe uyabona nje mfethu wow ubuka mfethu lo muntu mfethu uyimina uyabona nje mfethu uyini ututwayini no ima ngikutshela ukuthi ututwayini ututwayile ntshebe le mawubona le ntshebe uyitshela ukuthi umdala kanti mungasuvuka uphalaza ukhipha inyongo ingavuka ingekho yonke le mhlambe bafo usamphendula no bengifuna ukuthi mina ke nami kahle njengoba ngithi mina uyimina uyabona mfethu mangase anginikeza the chance ukuthi ngikwazi ukuba naye angisho lokho angikusho kabi angivusele amanxeba kodwa mhlambe you wanna taste better than before ima uthi wena mhlambe ungcono wena no not ukuthi mhlambe ngcono kodwa okokuthi mhlambe engajabula kangconywana kunalokho ebekujabula yabo yini ecaba ekwenza ucabanga ukuthi mina la bengikhona bengekho right noma bengekho ngcono ngoba la bengikhona yazi kunento engingayitholi kahle benilindi isikhathi sokuthi ngishonelwe indoda no asingayi lapho ngoba kumele ngiye lapho because kuba indoda yami iyaphila ngaba ngikho la what if ke nami ama feelings amagcine engilokho intombi la emgwaqweni ziyehla ziyenyuka nina nizofuna lo enimazi ukuthi ushonelwe njengoba umncane kanje usufuna ukulala nomuntu oshonelwe indoda what if ke sisi kini nje mokuyini musufika nami sengiyichaza ukuthi hayi ngangishadile kwabani manje sengizoshada la awunangani first of all awukazi ushade first of all mina sengike ngashada ngafelwa ngaphezulu kini koshaya amahlombe ukuthi wenze kahle kodwa mina oba uhlazo because egcineni mhlambe mina noma wakho noma mina nobaba wakho ke singakhuluma into engcono kodwa lento ingami ngicela ungawufaka umndeni kakhulu ngoba ingami nawe uyabo even sesengini sosobabili ufaka umndeni owakithi mina umndeni kumanje uyazi ukuthi bengize kulobhuti naye engibiziswa ngenxa yale yangane manje futhi usuyabo amadoda into eyodwa nje amadoda mina ngiyabanga sisi awucabanga ukuthi mhlambe ababukeli bazothi mhlambe ayingeke mhlambe ukhona ugogo omhambayo mhlambe noma uyathanda sangoma noma ayikephi ayikho into kanjalo mhlambe hayi buda ayikho ngicabanga ukuthi mina akekho umuntu ongazi ukuthi mawusanda kushonelwa kusuke kukhona phela lokho ubumnyama obukhona mhlambe ubumnyama lo sengiyithatha ngokuthi isinyama phela lesi mina ngikaze amadoda agijima emva kwakho engathi uyinja engazi ukuthi isuka injani lesuka igijinyelwa izinto kodwa khona iphunga elikhona mhlambe yabona mhlambe likhona iphunga elikhona kumele nami ngeke ngiye kubathandaza bake bangisiza ikhona into engekho right ngami ngeke akukwazi wena ke bhuti musukhuluma iqiniso wakwayizwa into enje Hey nami ngiyaqala ukuyibona ngathi ingane wani manje mfowethu awume mfowethu kahle wena intombi zingaka emhlabeni mhlambe ayikho obuke wayibona mhlambe yabona mfethu noma ungambona umuntu noma mhlambe ungayibona lo ntombi oyibonayo but inhliziyo mfethu ukuze kwento ekuthiwa inhliziyo ayiphakelwa
Okay. Njengoba ngeke ngasho the first time ngimbona mina mfethu ngaveta njengoba ngiyele ngavela week nje mfethu Ima awunandaba nokuthi unomyeni mhlawumbe ubaba ngalesikhathi umbona hayi ukuthi mfethu ngangingena endaba kodwa phela mfethu intombi ikhishe sokweni uqonda ukuthi wawungamkhipha kubaba kamngani wakho mfethu nami indlela njengamanje engizizwa ngayo yabo mhlawumbe vele ekugcineni kwakho konke uyazi ukuthi hayi ngoba mfethu mhlawumbe ngikhuluma kabi okanye mhlawumbe ngithini ukuzwe kwesinye isikhathi mama angifuni lento ikuphathe kabi no lalela angifuni lento ikuphathe kabi angikuvusela amanxeba ngeke ngasho laseqayini kodwa uyakhumbula ukuzwe kuthiwe uNkulunkulu mayifuna ukuphakamisa khona la akushayayo yabo akibu khona la izinto abantu akususa eduze kwabo ukuze masuphakama uhamba naye kube ukuthi mawuphumelela la ufika khona uthi ngila ngikhona ngoNkulunkulu ukuboneke ngami lokho ngeke kwenzeke ngami what if mfethu uJehova ubonile ukuthi umntanami uyamdeserve lo muntu ungenaphi uJehova kulento ungenaphi musu kufaka uNkulunkulu la engangeni khona aziyinkulunkulu la aziyinkulunkulu la usho ukuthi njengoba ngizobonwa izwe lonke mina ngiloko ngehla ngenyuka ngehliswa yinina ngezinto zamadoda kuzoba njani okay asenze kanje amakhehleke angangama afuna ukungithatha azothini ngehliswa ngenyuswa yingane mana usafisa ikhehla vele ibona abantu abangiphatha kahle abantu abadala vele ngisafisa ikhehla ibona abantu usho ukuthi njengoba wena ugqoke le tight ejini nalezi izicathulo lezi ngahamba nawe kephi njengoba unje okay ikhehla lizokwenzela ima sisithula la uba ugqoka iskin jean wena uzwani nabafana bekhe hayibo usahamba lo muntu njengoba nje usazohamba nje nalezi izicathulo kick and boboza lapha otsolo point kanje ngeke ngilunge ngeke nje leli bhlukwe elilodwa amabhindi buka bhuti windoda ugqoka ibhlukwe eli right elikahle angisho ukuthi ngiyakufuna nawe ungifuneke bhuti nawe ey mina ngiallergic mina sesi ayikuze ngcono ube allergic futhi ngingahlala nabantu angisafuni ukufunwa manje Nkosi yami ungangithemba mina singahlala indawonye ubusuku bonke hayi kodwa phela nawe uyingane uyafana nalezi ingane ungangithemba mina ngiallergic hayi manake mawuthi ubona umqoko skin jean uskin jean ungena kuphi engxoxweni yami nawe angithi uthe uthanda mina yes mina ngikuthandi ungasho ukuthi awungithandi ima ngikutshela uthe wena uthanda mina ngikuthandi nami ngiyazi ukuthi ngithanda abantu abanjani okay njengamanje ingakho ngikutshela ukuthi ngifuna daddy not baby but phela angithi umuntu wakho uyazakhela yena so ke okuwukuthi ke njengamanje mina ngingakwenza nami ukufisa wena so there's now kumele wenze ukufiswa yimina yabo ingakho ke ngithi angiyifuni ingane ngoba ufundisa uqala phansi but ikhehla lizokwenzelani okay lizokwenzelani ikhehla awubona ikhehla lingakhele umuzi ikhehla lingithengela imoto okay manje usho ukuthi kahle wena ufuna ukwakhela imizi uthengela imoto angifuni because ngikwami nginemoto yami kwami but what about injabulo yakho injabulo yami that is why ngithi ngizozifunela mina injabulo yami ake sibuyele la kukhona ngike ngakubuza ngathi mina kukhona konke engikwenzayo kuwena wena nje akusekho nanonembeza kuwena uthi lo muntu kukhula kufisayo ngami unembeza nothando akufani yes phela akufani kodwa ngikuzwela kumele ngikuthande ngingakuzweli okay ke why ke uthatha izinto kumina like engama surprise engikwenza manje bafo njengamanje uzizwa kanjani umtshela usisi manje uthi yini wena uyifisayo uzizwa kanjani nje iway forward yes noma bhuti bengingakulindela indlela umoya wakho ngakhona but ngiyabona mina ngiya understand yabo kodwa ke egcina kokho konke mina ngiyamdinga yabo ngiyamdinga mfethu ngoba kuningi njengoba bengiye ngisho ngithi kuningi engizamayo ukuthi ngimenzele khona uyabona bhuti mina into engiyabo ngize ngagcina ngelinye ilanga ngimenzela the surprise ngesike ngaye ngakhuluma naye ukhuluma uthini naye mfethu ngangimbuza nje ukuthi like mhlambe imaphi izinto ayithandayo yabo so kwazagcina
kufinyelela mhlambe kulezi zinto zamafoni yabo because nani kuphi uzombuza lo mhlawumbe awumbuza ku WhatsApp mhlawumbe nani kuphi ekubuza yonke lento Wena bhuti wami sasisegcekeni su3 kwakuwumina kumntanami kuyena sixoxa saze saxoxa ngendaba yamafoni ukuthi mina ifoni engingayijabulela nje la emhlabeni iPhone kushuthi yena wakuthatha lokho wakwenza okwakhe after lapho mfethu ngabe wena wenze njani ilokho wenze njani way forward kwaba ukuthi phela mfethu nami ngoba ngiyazama ngama actions ngiyamkhombisa uthando enginalo ngaye but ngathini akanoma akafuna ukwamkela lokho noma kwenzakalana ngase ngithi no ngoba sengiyitholile into ayithandayo angiphuthume ngilande yini walanda nibafu ngihamba mfethu ngawalanda iPhone 16 ngamlokhuza mfethu ukuze impela mfethu na hayi ngeke mhlawumbe niyangigoqa mfethu wayilanda vele iPhone 16 wayilanda hayi ngeke mfethu angiyala mfethu angiyala mfethu in this wayithatha cha zange ngiyithathe no buka mfethu like yabo yabo iyona le uyazi le phone ngiyayazi iyona le manje iyona then kwenzakalani after lapha emveni kwalokho mfethu akafunanga ukuyithatha akafunanga ukuyithatha and mfethu wababuhlungu umoya wami because ngabona lokho ke mina bhuti ukuthi inkulu into efunwa yilabantu kumina kushuthi inkulu nje inkulu abekho abantu iPhone 16 umalini yini lengaka kanti la kumina engazithengisa ifone nomuntu ongekazi umncabuze ungekazi ingoma ngiyakuthanda ingoma ngiyakuthanda hayi bhuti ngeke hayi inkulu sesilentela hayi inkulu stru uma inkulu lento enifuna kumina okay shothi ke mawukuthi ke ugcine usungitshela indaba ukuthi shothi kakhe ukube ngafika nemoto leyo buthi uyayithanda futhi nayo ubuzo still ngeke imoto isinkulu kakhulu isikhomba ukuthi kukhona okungale futhi wazuzobe sunemoto ezingakhe ezu2 but mfethu phela kunomehluko mfethu uyabo mehamba ngale moto akahamba kanje manje mhlambe let's say uba nalamo good moment mhlambe ehamba nomyeni wakhe right ngoba phela uhambe ngayo kodwa le izothi mehamba ngayo nje uyabo kwana mfethu yazi angisakhona ukufocusa kahle entweni eziningi mfethu ufuna ukususa ama bad memories ngemoto yami ngizothatha imoto ngiyidayise ngithenge enye imoto case closed hayi ukuthi ngijabulela ukuthi ninginikeze imoto wesiphathi nje ngahamba aphi nezingane bazothi nje abafazi esenza kanje wena kahle konke injabulo yakho yenzela abantu angiyenzeli bantu egcineni fanele ngijabule ngihlale nalomuntu engimfunayo nami angithi wena ufuna mina ngikutshelile ngathi mina ngikufuna kanjani sengingamane ngiphinde kulo wena othi awumfuni mina tsheleke manje mina bhuti manje mhlambe nangu umngani wakho mfowethu uyibekile ukuthi ufuna step mom wakhe wena ukuthini ukuphawula kwakhe uyini ongcono ngayo wena kunomngani wakho yes mfethu mina ingoba ngiyazi ukuthi angidlali ngaye yena ufuna ukudlala ngaye and mfethu emaclubini akekho mfethu intombazane mfethu makuthiwa mfethu ukhanjiwe emaclubini akayindophuza yabo emaclubini angihamba iclub ulala nakwasani mfethu yayibona le ku right lokho wakhe no but mfethu akithi ukhulumile ngoshintsho mhlawumbe uyena ongashintshwa yimina hayi wena why uzofuna ukulala nengane yakho ke ngoba phela uyashona kwingane yakho mina ngiyona kodwa phela mase kukhulunyelwa uNkulunkulu iqiniso akuyona ingane yami nani niyazi manje ufuna kwenze kanjani ke angizali le ngane mina ngenza noma yini futhi into engifuna ukuyenza nayo uyabona ngisho isikhonda angitshela yona ngale angikutshela lutho elingala into engangifuna ababukeli ngibonile kuma comment bathi wena ngathi uyayithanda istep son sakho ungathini ngokuphawula kuloko okay hayi ungasho lutho bafa nangu uthi yena engamane eshintshe lomunye lokho kusho ukuthini kuwena uyabona ukuthi ngazi ukuthi yena uyahlehla kuwena akakuthanda mhlambe mama omunye umuntu obukayo uzothi mhlambe ubona ukuthi ngale ingoba imali kunezimali umyeni wakho washima uze kungcono ukuhlala nesigebengu osaziyo kunokuhlala nesigebengu ongasazi lesa lapha endlini ngiyasazi ngisazi isidiniwe ngisazi silambile ngisazi sisuthi lesa siphintshe ngamabhloko la eduze kwami angisazi umbukela uzothi mebuka athi hayi ngeke wena uzomqoma ustepson wakho nalapho phela
indlela mina engizobe ngizizwa ngayo ngaleso sikhathi ngamqoma bandla abake baphume kumina manje abantu nami ngeke ngenze lento engiyifunayo ngesikhathi sami nomuntu engimthandayo. Okay ke kuzobukeka kanjani ke mase kuthiwa ke uyamqoma ke ku stepson wakho kwenzakala kanjani ke angenzeli umuntu uzobe ngenzela mina manje phona why mina ungafuni ukunginikeza isikhathi sami nawe ngithe kuwena wena ufana ne stranger boya lapha kuyena not wena ngikwazi uyazi bhuti Vumani yabo bhuti Vumani khona lento mina mfethu engizokunikeza yona yabona mhlambe basana lento ukuthi bona ngoba vele umyeni wabo bashiyela imali yonke into uyabo lozo mali nami okay it's fine anginalo ulwazi lokuthi isambe singakanani yabo but nami mfethu ngiyasebenza mina yabo ufuna imali usungena phe imali ngiyasebenza mina yabo yes nginamalikwa and two ngumculi ngiyayiculela yabo so njengoba ngiloku nje mfethu ngike ngaze ngagcina ngibhala ingoma ngaye ngase ngimsendele yabo and le ngoma mfethu the way phole ngakhona wathini mase umsendele ingoma yayikhuluma ngani mhlawumbe like nayo leyo ngoma ibikhuluma nje ngenkosi ukuthi mangathola yena yabo shuthi konke kungabe kufeziwe enkosini yabo yes yabo so ngakubona ukuthi uhlanya ngempela ke wena yabo lapho ke ngakubona ukuthi uhlanya ngempela wena uphema usimende wena angithi uyabona ukuthi stand buti mina into engabona ukuthi le ngoma uyayithanda futhi izwakala kahle kuyena naye the way react ngakhona react kanjani bafu wavele kwingoma mfethu react njengokhe lapho nami ngayinika ithemba ukuthi wow lokho phela kwakusho ukuthi ngiyakuzwa ukuthi uyacula hayi futhi uyacula abandla ucula kamnandi ungakujabulela ukumlalela the whole night not the whole night maybe 30 minutes aculela abanye but ucula kamnandi but lokho ngeke ngize ngitshela manga but not for mina imnandi ingoma if wayishayela omunye umuntu not for mina mina Hey South Africa yonke ungathini kulabantu laba abakubukayo lapha ababukeli abanye bangihlupha ngize ngibazibe ngiyabablutika bafuna number yakho engathi kukhulu lokho uNkulunkulu anginikeze kona engingakwazi mhlawumbe nginamagolide mhlawumbe nginani angazi anginikisi ngiyani futhi akulona igolide elilodwa mhlawumbe emabili mhlawumbe ne diamond zonke inhlobo ongayicabanga zasemayini kodwa bhuti wami mina kodwa ave nesikhwele ngayo angizwa bhuti uphinde ave nginesikhwele ngayo and yabona lento eshiwo bhuti sebefuna inamba yakhe bazoyenza inamba yakhe ngoba phela bayabona ukuthi lo muntu uyimina manje mfowethu uthini konke lokho akushoyo mfowethu mina engingakusho kuyi1 ngaye but yabona ngikuzwa ukuthi unesikhwele nginesikhwele ngenye indlela ngaye uyazi ukuthi kwesinye isikhathi ngize yabona mase ngimcabanga ngoba phela mfethu umcabango ngasonke isikhathi kahle nje engqondweni yami sekuringa yena yabo sekuringa yena yabo kakhulu usimende la ekhanda lakho ungicabangiswa yini vele amantombazane engaka ngoba ngiyakuthanda futhi nje yabona njengoba ngisho Bhutfumani yabona manje ngiyamdinga like really ungakwazi nje ukungiqukula ke mase kuthiwa ngiqukuleke manje naku ngiyafa ungakwazi ukungiqukula ungakwazi ukuthi ngihamba nawe lapha eThekwini kuyomhlanga kephi kufika amaphara ungilwele njengendoda ume phambi noma amaphara ngathi eshona le nawe ubushona le ungakwazi ukumqula baba hawu mfethu phela hayi kuthiwa la kunothando khona endlela ikhona ufuna ukusho njalo exactly ushaya khona impela ngoba vele ngeke ngaqukuleki ngimthembi yazi umfana ogqoka lama jean mina ngimthembi lama blue kanje buka angimthembi nje mina indoda thina saza amadoda igqoka ibhlukwe ihambe kuzwakale bhuti kuzindoda uyazi ukuthi hayibo kunomhlabeleli kwesinye isikhathi nazo suqalile ngezinto zesonto ngeke nje ungitshele mina ngezinto zesonto lalela Bhutfumani yabona mfethu mase kucula lo mhlabeleli omunye uzothi mhlawumbe ukhuluma ngomhlabeleli wesonto kodwa mhlawumbe ufuna umuntu ingoba shuthi mangene enkonzweni onke amavesi enzakalayo yabo okusho ukuthi vele kahle naye
ulethe uNkulunkulu yini? Yiphile inkonzo ethi nithatha abafazi babantu. No. Ngoba ukuthi indoda yami ishonile akusho ukuthi ayisekho emhlabeni. Mina ngihamba kumanje khona. Ngikholelwa kanjalo. What if ukuthi mina nje manje angisakwazi ukuthi ngicabanga omunye umuntu wesifazane ngaphandle kwakhe? Hayi ngokwakho ke lokho futhi. Uyazi kunanala ngelinye ilanga ngihamba Bulvumani. Kunamalanjeri amahle engake ngathi mangithi umbuwelo uzothini lingerie khona ongayazi. okay ilama phenta 6 amahle nje. So uyabona ngathi mangwabu and ngalelela ngacishe ngalithatha. Ngashawa nje into e1 size wakhe. Uzowaze lapho size wami wephenti wena. Angithi imake wakwalibona iphenti elingalingana mina esitolo first nje of all. no phela angithi Suthi no. Wake walibona iphenti elingalingana mina esitolo. nginika isikhathi emveni kwalokho mina no lingerie alikho iphenti elilingana mina esitolo. Manje wenza kanjani sisi kushuthi ugqoka okay. Kushuthi okay ke isifine ke phela shuthi makunjalo ke angikuthengele isite. Uba uthi ngigqoka ama tight mina. Yini sisi Ngiya free wheeler nje kushisa kabi nje la eThekwini. hayi bafunga amajini kakhulu. No manje ukuthi Kushisa kabi nje la eThekwini. Bazongitshela ngendaba zamaphenti. Ingakho ngifuna oyihlobenu. Oyihlobenu bazi kahle ukuthi umuntu Sisi elakhe lokugcina sisithule elakho lokugcina ngicela nje umtshele nje nawe umtshele lakhe lokugcina ngathini lakhe lokugcina. mina ngathi elami lokugcina ngeke mina ngize ekugcineni kwakho konke ngiphumule engalalanga kwesami isifuba. isifuba saba. Uyabona uyazi ukuthi Isifuba esincane ngathi senyoni. ngeke phela size sibe sincane. Yabona mawusubeka ikhanda lakho la. Mina uyayazi indoda yami bengathi uAbrahama. Into ebethi mangilele kuyona wena bhuti ngizwe ngathi ngilele esifubeni saAbraham indoda isikhondla khona yini lenyoni isifutshane esincane kanje. Uyazi ukuthi mangase ulale kusona phela ngeke uze into mfethu kumele ngeke ukhulume ngento ongayazi. Ngina ngicela ukhulume ngento oyaziyo. Phayazi. Passport for money. Mina nje ilapho ngeke ngikwazi ukuresta mfethu. Okay. Sisithuli elakhe lokugcina lithini. Ayi mina bhuti angisazi manje. Ngempela ngisazi manje ukuthi ngithini angisazi ukuthi ngithini. Indlela abangifuna ngayo bangifunisa oko diamond noma igolide ngathi umuntu methole mina uzoba na something angisazi ukuthi ngithini ngize ngifise nokuhamba eSouth Africa. Yini ufela ngifela izinqa mhlambe. Ngifelani? Ukuthanda kangaka. Yini nifuna izinqa? No mangase mhlambe ngoba ngicabanga ukuthi mangase kusezingekho yonke lento ingekho ngeke uyisho lento oyishoyo. Mhlambe la uhlala khona emphakathini nje amadoda mhlambe awaphenduki mohamba uyabona lo sisi. Hey bhuti amadoda ayangihlupha yonke indawo la ngihamba khona. Ngize ngifisa ukuthi le mali eyasala nendoda yami ngiyifunela ama bodyguard ikhondla phela la ngihamba khona ngoba ayi yingane awucabanga obaba bazo. Awucabanga ukuthi mangasi uhamba nami la uhlusha khona amadoda mhlambe ngake ukuthi hwe Ayi ngeke ngiboni. Elakhe lokugcina kuyena sisi. Yazi into ongayenza ukuthi ucabange ngenye indlela because mina ngempela ngeke njengoba bese ngishilo sengamane ngiyodliwa lapha kwami wena ngikwazi ufana ne stranger ngicela uxole ne-iPhone yakho lokudliwa ababukeli Africa yonke mama ungasishiya akunankinga ungahamba. Bafayo ungabuka ngiyabona uyafuna ukubuka yabona. Ayi bese yabona angikwazi ukuresta mfethu lo muntu enje.